naziya ngathi zonke izitha zikaMphemba ziyoguqa ngamadolo ziyovuma. Namanje ngaba ngingamboni uMphemba ukuthi akuyena lo muntu lena nimthatha njengale ndlela enimthatha ngayo. Yenye indoda le uMphemba. Ungamthathe nje noma kanjani. Senimzame ngayo yonke indlela nimketula ukuthi aphume kuba ubupremier. Kodwa niyehluleka anibonini kanti ngempela. Senigijimena ya ku-NFP. I-NFP uBarnes lo wakhona. Hayi Nkosi yami wehlulekile. Uyehluleka futhi uzohluleka namanje futhi nakusasa usazohluleka. Usazozalwa umuntu ozobhekana noMphemba. uMphemba wakhonjwa ngomunye wasezulwini ukuthi uzosihola la kule province yaKwaZulu Natal eKZN. Ukuthi uzoba upremier, uzolungisa kanti anizwanga yini ukuthi uzolungisa umonakalo. Aniboni namanje ma-MK konje nithi ngama-MK amahle. Egcineni seningama-MK amabi. Senilahlekile ngisho nangamavoti. Ngisho abantu bebekade bethi bayazama ukunilandela. Sebenibonile ukuthi ningosikhotheni. Nina nilandela ibhodi eliconsayo. Nifuna nina amandla asesetshenzwe uMphemba ukuthi nizodla wona. Never. Angeke nize nangena sidalo nhlobo. Nina sizotholana nani okhethweni 2026. Kosha amazolo ngaleso sikhathi. Kusho mina, yimina uNtombi Ngema owenkatha Freedom Party. Ungangiboni namhlanje uba ngayigqokile ezami ezesifungo sami senkatha. Kungoba angikho ekhaya ngisekuhambeni. Kodwa kunalezi zinto lezi. Uyayibona lezi zinto lezi engiyibonayo ezikhulumayo kuma social network. Hayi nehlulekile bafethu. Nehlulekile. Khohlwani ngoMphemba. Anisobe nisamenza lutho. Phambili ngoMphemba phambili. Konje nithi wangena ngo-18%. U-18% usejika wabo bani? 100%. Anibonini kanti niyagula nina. Aniboni niyagula. Khohlani ngoMphemba. Sithi viva Mphemba viva. Viva Mphemba viva. Viva Sompisi viva. Viva Nkatha Freedom Party masosha enkatha viva. Viva Nkatha Freedom Party masosha umbutho viva. Ubani umholi ungotshe. Ubani umholi uhlabisa. Sihole. Sihole ngotsha. Sihole. Niyosenzani? Sinabaholi abaneqiniso sama ngabaholi siyasibona nje. Anti niyangibona? Uya lo gogo lo enhlaleni nimthuka. Nomthuka nize nikhathale noze niphela amandla. uMphemba uma uthinta uMphemba uthinta ulaka lasezulwini. Uma uthinta ungotshe uhlabisa umangameli weqembu uthinta ulaka lukaNkulunkulu. Ngikhuluma ngokuthi njengamanje umangameli wethu yosikhonzela le entabeni eKenani hambe ngeenyawo ehambela thina ehambela